MK Sithole ngicela siqale ngale ndaba uTiti uqeda ukuhamba bhodwa ufila kanjani? No angithi uyazi ukuthi iPirates iyakwazi ukukhipha iphinde ifake i-team esayina uhamba komfana siyambongela ngoba naye la khona uyothola $1 nemali phela iyanyuka mawuthi ukuphuma so umfana kufanele simbongele but eze Orlando Pirates wonke umuntu okhona kuPirates yamthanda njoba ubona abafowethu bafaka ibhena ukuthi Tito kusho khona ukuthi umfana nathi besimthanda so nalabo abakhona futhi siyabathanda kodwa uyazi ukuthi iPirates noma kuhamba umuntu akubonakala khona umuntu ophumile angithi yabona last game siwine ngo 1-0 namhlanje siwine nga2 noma singathengisa sithini iPirates yakwazi ukuscouta so ngizobongela imanagement the way iscouta ngakhona ngoba is only Orlando Pirates la eMzansi i-team ekwazi ukuthi noma ingarelease abantu abawu2 ababalekile kuphinde kungena abanye abawu2 ababalekile akubonakala isikhala ukuthi nokhona umuntu oshotayo namanje asibone ukuthi Tito akekho ke asibone ukuthi umfukeni akekho still kuyayifanela nje hayi ukuthi njoba ngithi asibone ukuthi abekho shota kade bangabalekanga kade baleke kodwa ukuthi imanagement yethu yakwazi ukuthi iscout izinto eziright kusho ukuthi ngamanye amagama onke ama players sayino Orlando Pirates ayasebenza Mr MK yazicela senze kanjani it's 2/3 against isikhukhune yebo kuzoyenzakalani Saturday Saturday njoba sishaye 1 ngale namhlanje is 2 weekend kahle kahle mina bengithi city 3 ngoba ngithi game number 3 akithi first game i1 the second i2 third game is 3 ungaba u4 ngebhansela kodwa Budomdala kunento engifuna ukuyibonga ku coach uWathu into ayenze namhlanje ngifuna ukubonga ukuthi anike uRadio Man uKhosi FM Radio Man ukuthi uRadio Man ukuthi naye amnike game time naye asiprove hayi ukuthi mhlambe nje basebenchini kusho ukuthi akekho kade kukhona abanye akade basasebenza so namhlanje wathi no isikhathi sakhe uRadio Man naye wayiveza wakhombisa ukuthi no njengoba ngisebenchini bafowethu hayi ukuthi ngisebenchini ngoba angikho egamini ngisebenchini ngoba kusuka kukhona abanye abafowethu so Radio Man ngiyakubongela mfowethu na next game futhi mangabe ucoach uzokufaka uede phezulu kwaloko ngoba une goal plus assist ngokwazi kwami ibhola njengoba kade ngibuka ibhola Budomdala sengibuke isikhathi sidi ibhola nalela phesheya as a striker mawuse groundini mangabe awuscore make sure une assist so uRadio Man une goal ne assist ibhansela so i-man of the match njengoba inika umthiyani angithi inkinga ukuthi kuPirates ugcina sewuthideka ngathi usibelebeni ungathi uRadio Pane ungathi umthiyani ungathi uHoto i-man of the match kuPirates bayadideka so bakunesivoti no nikani oy1 enizombona ngoba onke ama player adlalile all the best ku Orlando Pirates umlungu futhi ngibuye futhi kumlungu Sebastian Peterson umlungu ucoach bengicela nje ukuthi amnike first half kusasekhona ama supplier hayi ukuthi mhlambe laba kade ahlala nabo ngifuna angene kusasekhona uWapolice because luyamfethu ne uSebastian unama runs amahle mfethu unama runs amahle so manje uzomfaka nje kube khona abantu abasikwela amabhola kuzokhalwa ngoba lo muntu akuyona ulamthuthu uSebastian noma wazi i-striker must trap ibhola makuthi ibhola Budomdala ulibuka kahle umuntu maka trap ibhola uyakwazi ukubona uyi-striker i-trapping noma angaskoranga so ama runs omlungu even from first game labamfaki khona ibhola kwani usiprovile vele ukuthi uyi-striker hayi ukuthi umuntu makashaya igoli kuthiwa akekho unga-understand ibhola makunjalo so management ngifuna ukubonga kakhulu ngoba sohleze sijabulile njalo masiza la stadium sizalana ngoba siyajabula ebusuku emini suka sila so support i-team yethu ngoba i-team yethu yenza kahle kodwa njengoba ubona ibhale kanje Budomdala operation thatha sonke angithi uyabona manje siya ku final inyawo elilodwa selikhona ku final weekend sizala sizowina already siku final naseligini sifuna bane sidefend i-MTN sipende i-league si-Nedbank i-Carling Cup ukudina nge-CAF Champions League yazi ngicela sivale ne sivala ngokuthi ufuna ukudlala nobani ku final MTN noma ubani Budomdala osithemba ngoba angithi ngashaya isikhukhune ku-Nedbank Loftus ngashaya amazulu emabhida washaya Sundowns eMbombela wayiphinda futhi Mosmabhida eGagasini washaya Stellenbosch ka2 so akuzi eRose manje ngoba akeke uloko udla inyama yodwa uyashintsha phela udla uvolosi cela sivale MK cela sivale injalo lento